Asambeni aningiphelezeleni ngiyostoka amaphinifa ngoba hayi impilo iyabiza eGoli. Actually impilo isiyabiza in general phela kule economy ka-Cupcake. Ngacabanga ngathi hey ukuthi ngihlale ngizame nami ibhizinisi, ngizame impilo ngizondle ngokudayisa amaphinifa. Yimina lo ngibuye ngidinwe ngiyafa amaplastiki nesikhwamagcola amaphinifa ngithi yey I can't wait to get home to freshen up. Ngikhumule le duku ngoba ngi-installe iweave yami ebizani. And then niyazi phela ukuthi amaphaka aseGoli awadlali azokuhluthela iweave uinstall unjalo. Sekuyimina lona guys, sengiyavula kwami hayi kwamfana. So kule video lena nizobona ke ngishuthi content, ngistima amaphinifa ngoba phela kwamela afike kini angashwabenanga ngisho ngikhipha kanye nama label asuka semaphinifeni. Ngithanda ukubonga kakhulu ngesupporteni, ngokungixhasa, ngokungondla guys, nokungi-advertisela amaphinifa. Ngathi inkosi ngabisisa emapokoteni iyande imali yenu. Ngiyabonga.